siyayihluphekela nje sonke. Akekho umuntu owayengakwazi ukuthi anginikeze imali langakithi ngagcina-ke ngingakwazanga ukukhokhela amabhasi. uVusikhoza ungomunye wamalunga amele iqembu le-EFF emphakathini KwaZulu-Natali nokhahlanyezwe isinqumo seqembu uyaziphendulela. Kodwa ngazibeka-ke izathu zokuthi ingani ngingakwazanga ukuhlanganisa amabhasi. Ngiqhamuka endaweni yabantu abampofu. Imali itholakala konxiwankulu nosomabhizinisi nosozimali, abekho-ke la ngakithi. Siyayihluphekela nje sonke. Akekho umuntu owayengakwazi ukuthi anginikeze imali langakithi ngagcina-ke ngingakwazanga ukukhokhela amabhasi, futhi angizisoli ngalo. Uthi uyasemukela isinqumo ngoba sivela phezulu ezinhlakeni zeqembu. Ngomunye walabo abathintekayo kulesi nqumo sokuthi laba abangakwazanga ukuletha amabhasi FNB abesule ezikhundleni. Nebala ngizokwesula isinqumo esithathwe inhlangano. Sengilindele ukuthi bangibhalele incwadi ehhovisi likanobhala jikelele lapho azonikeza khona lo myalelo. Umhlaziyi wezombusazwe uthi lesi sinqumo sishiya imibuzo ngenkululeko ngaphakathi eqenjini. People on the whole outside the EFF might think that this is an expression of undemocratic practice. The question is, where does the decision come from? Does it come from the rank and file? Is it a byproduct of democracy? Or is it the decision made on top, brought down to the bottom? So I think it's something that will not sit well with some people in some quarters. I think I might have heard someone from the EFF of late saying that the matter will be taken to court, to challenge the recall of those members. Phambilini EFF yadalula amagama angamakhulu 439 amalunga amele iqembu emphakathini ahlulekile ukuhlinzeka ngamabhasi abalandeli beqembu ukuya emgubhweni weqembu. Akukacaci ke ukuthi ngaba enye ingxenye isale kanjani.